Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yaseMpendle. So bafo sonke siyazi ukuthi ukuthetha nentombazane ekuchazayo kumnandi efonini, yabo. Ngoba ingxoxo iyazakhekela kuba mnandi kukhulunywe ngisho ama-hour, yabo. But leyo nto ihamba ibe nomthelelo omubi kuwena njenge-leader phela othandweni, njengomuntu wesilisa, yabo. So inomthelelo omubi leyo nto ngoba very soon lobo bumnandi benu buzoshintsha. Khona omunye kuzohamba egcine seboreka, gcina omunye engasaphenduli, noma egcine sephendula ngesikhathi uthatha online but akaphenduli, yabo. So ingakho kubalekile ukuthi uzigweme lezo nkinga ekanjalo ngoba mawuqhubeka nalento uyobhekana nalezo inkinga and ngeke uye ndawo othandweni. So kubalekile ukukhula, ungamoshi isikhathi sakhe efonini nentombazane nilona chat into engayindawo. As if awunampilo mfowethu, awunanto oyenzayo empilweni, so wena nje uhlezi usefonini yakho. So kubalekile futhi uzazi lezo zinto ukuze uthuthuke othandweni, yabo. So ke kunomfowethu obhalile la, umfowethu uthi sho bafo, nginenkinga la, yazi kunentombi engayithola khona la ku Facebook. Saxoxa nje kahle, ngayicela inamba yanginika, sahlela ukubonana, ngahamba ngayoyibona ngakubo nje kwaba right. Okay, uthi ngokubona kwami yakujabulela ukuba nami, but emva kwalokho akuphindanga kwaba mnandi nje sekuyabhora. Yazi noma ngicela ukuthi siphinde sibonane ayisafuni, angazi futhi ukuthi iphutha lami libe kuphi. So umfowethu usho njalo. So othi ngiphinde la, uthi umfowethu kwaba right nje, ngokubona kwami yakujabulela ukuba nami, but emva kwalokho akuphindanga kwaba mnandi nje sekuyabhora. So lo mnandi okhuluma ngabo mfowethu mina la engibubonayo obefoni lobe ngibusho ukuthi nafe nabona wenza into enhle mfowethu, nahlela usuku lokuthi nibonane. Njengoba ngihlezi ngigcizelela ngithi hlela usuku nentombazane lokuthi nibonane ukuze nizobonda nazane kangcono, ukuze intombazane mangasekho eduze kwayo ikwazi ukuthi kucabanga, ik-related to something ebeniyikhuluma noma ebenihleka noma ngaba yini, yabo. But kubalekile ukuthi uhlele usuku lokuthi nibonane, ungachithi isikhathi esiningi efonini leyo nikhuluma inyimfi into engayindawo, yabo. So ke wenza into ehle ngokuthi nihlele usuku lokuthi nibonane. Okay, but lobo mnandi othi abusekho emva kokuthi senibonene ingoba mhlambe watatazela wabuya waya efonini, wafuna nikhuluma efonini futhi nilon chatha, yabona. Lento engihlezi ngisho ngithi ungayenzi leyo nto, yabona. Umuntu mangabe kade umbonile intombazane, mangabe kade uphuma uyayibona, asithi uyibone namhlanje, ngithi dlulisa 2 days, ungayi WhatsApp, ungayifoneli, ungenzi lutho, just uboy reaction yakho ukuthi umuntu uzokwenza njani, yabo. So lo 2 days umnikeza ispace anyana sokuthi akakucabangi, athi ukuprocessa kahle ngoba kade unaye vele. So ke ezothola ithuba lokuthi ekucabange, azibuza imibuzo eminingi, yabo. Njengoba uthule kulo 2 days yena usuke elindele ukuthi uzofona noma uzo WhatsApp, yabo. So wena ngifuna uhluke kwezinye insizwa, ingakho ngihluka kwezinye insizwa, ungenzisi kwazo zonke insizwa ezicelela ngaphandle ngoba abantu benza into eyodwa la ngaphandle. So wena hluka ukuze ube in demand, ube scarce, uhlobo lakho lube scarce, yabo. So ke lo 2 days umnikeza ispace sokuthi akwazi ukuphefumula, acabange ngawe yonke into ebeniyikhuluma, azibuza imibuzo nje, yabo. Kulo 2 days mhlawumbe uzozibuza ukuthi hayibo kushuthi akachazekanga noma yini, yonke leyo mbuzo kukuyena, yabo. Mhlawumbe kulo 2 days uzomthola sekuyena wenze njani, osebuyela kuwena mhlawumbe siyaku WhatsApp, yabo, because mhlawumbe uthukile uthi hayibo lo muntu wathula manje ingabe ngimphathe kabi noma angimchazanga. Mhlawumbe uzobe seku WhatsApp noma esekufonela, kuya ngohlobo lamantombazane, yabo. So ke ungabe utatazela wena kade uphuma kombono uphinde ujaha uke efonini uyamfonela uyamWhatsApp, no, relax, yabo. Relax, ngokwenze njalo lokho kuzokusiza, kuzoba nomphumela omuhle kuwena. Ulinde nje 2 days, mawuthanda ngabo 3 days, just ukubona yena usuzokwenza njani, yabo. So ngoba usumbonile into ebekumele uyenze mfowethu ukuthi ulinde lo 2 days noma 3 days, mawukuthi akabuyeli kuwena yena wenza ubusubuyela kuyena, yabo.
the time usubuyela kuyena uyamtshela ukuthi ukujabulelile ukuhlangana naye uchazekile and then ukhulume kabili kathathu ungaspendi isikhathi esiningi uphinde uhlelo olunye usuku lokuthi nibonana ungabusasichitha isikhathi esiningi efonini nami yabo zama ngayo yonke indlela ukuthi nibonana ukuze nizojwayelana because wena into wayenza wabuyela efonini wachatha naye i-vibe yangaba njengasekuqaleni so waluza kanjalo so the moment usuzama ukuhlela usuku ukuthi niphinde nibonane ingane esiphansi njengoba ngisho ukuthi kumnandi ukuchatha nentombazane ekucazayo but emva kwesikhathi khona uzokhuluma into engeke imchaza omunye khona uzobhoreka omunye ndithama omunye sebhoreka useyaphuza ukuphendula the moment esephuza ukuphendula yabo ukuthi khona sekulahleka lapho so angifuni futhi ukuthi ukulahlekele ungatatazeli ujaho kefonini hlela usuku naye ungasuspend isikhathi esiningi efonini abantu abaningi benze njalo ingakho ngihluka kwezinye insizwa wena iba scarce yabo so kuthiwa scarcity creates value so kumele ube nevalue ube scarce yabo so ivalue yakho icreate kanjalo ngokuthi ube scarce ungabi mningi ungafani nezinye insizwa yiba ilela flower lodwa nje lilolimele lapha yabo ukuze amantombazane ezonjani azolifuna phela yabo nawe ngeke ufuna into eningi egcwele etholakala yonke indawo ufuna le engatholakala yonke indawo yabo ezokwenza ukuthi umqondo wakho uthi kancane yabo so iyona nto yilona phutho walenza mfethu lobo mnandi okhala ngabo wawusuzama ukufuna efonini indoni chatha into engayindawo kanti mfethu into akumele uyenze ukuthi ulinde lesikhathi engishilo and then bese wena uzama ukuthi uhlele usuku lokuthi nibonana every time ngabe ukhuluma naye uzama ukuhlela ukuthi uhlele usuku lokuthi nibonana uyisuse lento kwena ukuthi hayi mele ngikhulume naye mele ngimfonele mele ngimWhatsApp because manga WhatsApp uzovela kambadini noma engabe safuna ukungibona cha ayikho into kanjalo mfethu ayikho into kanjalo usukusayengane mawusasaba leyo so kumele uyisuse ngaphakathi kuwena wenze njalo hlela usuku ukuthi nibonana ukhombise nawe ukuthi unempilo kunezinto ozenzayo empilweni awunaso isikhathi sokulontshetha efonini njalo hlezi online yakhuluma naye for 3 hours for 5 hours mosha idatha nikhuluma into engayindawo kanti bungenza simple engakho ngithi kuwena sebenzisa ifoni njengethuluzi lani lokuthi nibonane ningathandana efonini isebenzisa ifoni ukuthi nixhumanise nikwazi ukuthi nibonane not ukuthi ifoni kubiyona enithandana ngayo ngoba leyo nto isuke kuyinto engekho into ezophela soon yabo so ngeke ngisho ngithi futhi ungashele efonini umfana ushele efonini igwala ngohlezi ngisho lokho yabo so wena yenze njalo mfowethu into ozoyenza la ngoba usekhombisa impawu zongagcwali ngawo mhlawumbe uzothi umlinda kancane mhlawumbe nje uzodlulisa awudlulisa isonto elilodwa ungenzi lutho kuyena udlulisa isonto elilodwa ubone mhlawumbe kukhona angakwenza yena so mangabe ngabuyi uzozama ke futhi ukubuyela kuyena uhlelo usuku nalo ukuthi nibonane mangabe bhampa ke umtshela ukuthi mangabe sekulungela ukuthi nibonane akwazise either uzokufonela noma uzoFacebook noma uzoWhatsApp ngoba vele inamba yakho usunayo so mangabe ukuthi akabuyeli kuwena hayi mfethu ke idlulise kanjalo kubalekile ukuthi ukwazi ukudlulisa empilweni uma into isiphelile noma athiwa kade ingekho but umuntu esekhombisa ukudelela engasafuna ukubona ngiyeka hambe yabo because mawlo uqhubeka ukugcizelela uzama ukuthi nibonane noma uzama umkhulumise kuziba nawe mfethu uzolahlekela ukuzithemba kwakho kanti kubalekile ukuthi uzithembe uyisipho wena mfethu baningi basithanda isipho isona but hayi bonke yabo so kumele leyo nto uhlezi uyazi ukuthi umuntu mabe sekhombisa impawu zongasa appreciate baleka mnikeze isipho ke manje sokuthi ezwe impilo ngaphandle kwakho ukuthi njani yabo so yona mfethu yona into ozoyenza yabo ngiyathemba ukuthi ngeuphinde wenze leli phutha lokuchitha isikhathi esiningi efonini kade usumbonile umuntu because yohlezi ulahlekela mangabe wenze njalo shabuka mfethu.